Sanibonani guys, igama uNqabileni Mphathela Mazibela Homecoming ngomhla ka-13 August. Ngaraji guys usho ngesinye isibindi nami esingithusileke namhlanje. Ubuzile-ke ukuthi ngabe ukuphi udadewabo uZethu. Kodwa-ke ubemkhombe ngesibhamu-ke uShwabi esho ukuthi wena mfana ngithi phuma la. Wathi yindaba. Ukuthi ufuna ungidubula ngidubule phela sishayela ekhanda. Hayibo guys, wakhuza uShobani. Wathi hayi. Uthini manje ngaraji? Wena madlala, ngicela bandla ungayenzi lento. Ngiyacela wathi thula wena. Ukhuza bani-ke manje? Ukhuza ungaraji, ukhuza-ke uShobani. Wathi ngithe wena khipha udadewethu njengamanje. Ngiyazi ukuthi nina nobabili niyamazi ukuthi ulapho uZethu. Wena-ke angiphathi indaba yakho. Ifoni yakho ukuyena uZethu. Okusho khona ukuthi-ke uyamazi nawe ukuthi ulaphi. Uphi uZethu? Wathi uShwabi ngithe wena mfana phuma la, ngoba okungenjalo ngizokudubula manje. Wathi ngithe wena dubula manje. Usalindeni pho? Kanti njengoba esho njalo uyasondela eduzane ufuna ukusibamba isibhamu. Guys, uthe engazelele nje neze uShwabi, hhayi indoda yabe isisibambile isibhamu. Guys, bashuqana. Kwashiyana ukwendla kwabazali guys, ngiyakutshela. Wasibamba ungaraji isibhamu. Wathi angisidedeli uShwabi. Bashuqane. Kwathi qwa. Kwathi nya. Ngabuka-ke manje ukuthi ubani-ke manje ozwa phansi kuqala. Ubani lo odubulekile guys. Ngithe mengibona ungaraji ebambelele ihlombe likaShwabi, la ngibone khona ukuthi no, ungawuyena odubulekile. Guys, uthintekile impela ngoba uthinteke la esifubeni. Emva kwalapho-ke ababange besapholisa amaseko, bambopha-ke bambophela esitulweni. Hhayi-ke uShwabi beselokhu egiya ngayo-ke le ndaba esho ukuthi ngitshelile ngathi ngizokudubula wena. Kunjani makunje? Kunjani makunje? Athi uShobani kuzomele ngisi-treat-e isilonda sakhe angaze abe ne-infection. Wathi uzwile? Uzoba ne-infection wena mfana, uzofa. Kade ngikutshela ukuthi hamba la ungafuni ukuhamba. Yabona manje ukuthi kunjani? Hayi, waqala wakhala guys ungaraji, wakhala. Manje ungaraji uma esekhala akasakhaliswa ukuthi inxeba lesibhamu lesi simdubulile kubuhlungu. Ukhaliswa ukuthi useyazi ukuthi yila bantu laba yibona omaligaju. Umane washo wathi akuda, Shobani, ngibabona bonke kodwa wena pho mfethu, udokotela wonke pho. Wahlengezela inyembezi uShobani mekusho nje. Wathi yazi ngikhula bengilo nginesifiso sokuba udokotela nami, ngihalela impilo yakho. Kanti unje nawe Shobani, ufana nathi nawe. Wathi hey weShobani, uyayizwa le ndoda ithini? Uyakugcona lo muntu uthi ufana naye. Unje wena Shobani, yingakho ngithi mina asingaloku esipholisa amaseko, asiqhubeke senze umsebenzi wethu kodwa siwenze ngalo. Athi lalela-ke mfana wami, usibiza ngomaligaju thina, uthi sisika iy'cubu zabantu thina. Qagela ukuthi ezabanika ezinye iy'cubu-ke manje soyithola namhlanje. Ezakho kusho uShwabi. Wakhala ungaraji guys. Ebona ngampela ukuthi hayi sonke lesi sikhathi babhizi bathi bawu kunomuntu obhizi usika iy'cubu zabantu la. Hayi abantu akabaziyo impela, abantu abala iduzane omakhelwane bakhe guys. Sonke lesi sikhathi uyabadlula nje endleleni uyitshela ukuthi mhlampe nabo bayasaba njengaye, kanti yibona impela omaligaju. Hey guys, akupheli-ke lapho. uZethu-ke ugijimile waya kwenye i-police station, hhayi yase-Okhambeni, ngoba ebona phela ukuthi e-Okhambeni hhayi akuphephile. Sengathi uShwabi umngane nabo bonke abantu abangakhona, including ngisho ukapteni wase-police station guys. Uye kwesinye isigodi-ke ugirl wafika khona-ke wahlala over 2 hours bengam-attend. Waze wacela ubhuti oyi-receptionist khona wathi ayibo ngicela phela ukubona uphoyisa uNcele, kade ngithi ngizomlinda la kuthiwa ngilinde u-2 hours, usudlulile u-2 hours. Ngiyacela phela ukukhuluma naye, kuyaphuthuma.
Eyi akamphendulanga kabi lo bhuti, wathi ntombazane lalela ngithe linda. Kuthiwe linda ngithi qhubeka-ke ulinde musa ukwenza engathi awuzwe ekhanda, vula iy'ndlebe wenze into otshelwa yona. Wathi uzothi kade ngimile lana, kusho ukuthi wena ongezwa. Ngiyakutshela nje ukuthi ngiyaphuthuma mina, kumele ngikhulumile nopholisi uNcele. Wathi lalela njengoba ngikutshela nami ukuthi ubhizi futhi mekuwukuthi akakuboni namhlanje usungabuya nakusasa, yini ekumele siyenze ngoba phela naka akasitholi isikhathi sokuthi akhulume nawe. Hhayi bo guys, lo bhuti lo wathi ngicela ukukhuluma nomphathi-ke wale ndawo straight. Sengikhathele manje ubhuti waphuma ngomnyango wamshiya kanjalo uZethu. Ngesikade-ke wagcina emtholile-ke ubaba uphoyisa uNcele. uNcele-ke bamdlalele ama-videos-ke kuqala walo bhuti lo waseThekwini uMalugaju naye ayesebenzisana-ke noShwabi before kodwa yena waboshwa. Esho ukuthi impela lo msebenzi bayawuphusha and bawuphushe for 3 years becuye iy'cucu zabantu ukuze-ke bey'dayise for ukuthi izangoma zenze imithi. Okay, waqeda lapho washo ukuthi-ke nayi-video yale ndawo abasebenzela kuyona, uyabona ama-drip khona yonke into, amagazi, blood transfusion, yonke into kukhona laphaya. Asihambe-ke manje siyobabopha la bantu. Usethi-ke lo babuphoyisa uNcele, asingahambi manje, kusamele nami ngithi ukuyihlela ngilungise yonke into. Wathi ulungisa ini abantu bala esigodini befa? Kusho uZethu-ke manje asambe manje, ngiyayazi indawo abenzela yonke le mgine kuyona, asambe babuphoyisa kuyaphuthuma. Hhayi nangampela babuphoyisa-ke bagqoka ama-bullet proof, wathatha ithimba lakhe bathatha ibhamu shwi bahamba noZethu-ke beya la ekade ebhizi-ke uShobani e-operate abantu khona. Guys, to tell you ukuthi bathe befika laphaya bafica indawo clean. Hayi, uZethu kumane waphenduka uPopayi wathi hayi bo, lana bekade kune-surgical table, lana bekade kukhona i-blood transfusion, lana bekukhona ama-drip. Bathi akukho lutho. Hawu, wamane wathi ubaba uphoyisa, hhayi khululeka sisi, kungenzeka ukuthi babone lutho wena weqile bese-ke bayisusa yonke le nto le. Ya, hhayi ukuthi angikukholwa, ngiyakukholwa kuyikona ukuthi basheshe baphuthuma bakugudluza. Wathi pho manje senze njani? Wathi hhayi khululeka wena, goduka ndodakazi ekhaya. Wathi angiyike lapho, yabona-ke ekhaya ila ngingayikhona. Wathi uthini manje? Wathi abantu bayafa la esigodini sase-Okhambeni, mina ngizothi ngiye ekhaya ngiyokwenzani? Kumele sibathole la bantu, angiye ekhaya ngakabatholi la bantu. Wathi okay, uma kusho njalo-ke asimane sihambe siyobabheka-ke manje-ke la ucabanga ukuthi singabafica khona. Nangampela guys, uZethu waba-leader phambili. Heyi, balandela ngemumva-ke obaba uphoyisa-ke. Guys, ngale indaba kaNgaraji yokuduka kwakhe-ke guys, ayimhleli neze kahle uMaNgcobo. Kanti-ke kunalolu daba lolu-ke ebekade lukhulunywa omakhelwane bethi nizwile isibhamu siqhuma laphaya ethaveni yaShwabi ngayizolo. Hayi bo, kudubuleke ba, kodwa yazi kube khona umuntu odubulekile ngabe sizizwile sonke. Indaba phela ehlali phansi la Okhambeni. Hhayi nangampela kungaveli ukuthi ubani odubulekile. Hhayi kodwa omakhelwane behle bethi kodwa nethaveni ivaliwe usuku lonke namhlanje, kazi kwenzakaleni? Kodwa ngabe namaphoyisa afikile phela, yabo, azonuka umkhondo, yabo, bephikisana bavumelane kwaze kwafika ey'ndlebeni zikaMaNgcobo. uMaNgcobo-ke naye ube umuntu ongazi ukuthi kungani ithaveni kaShwabi ivaliwe the whole day today. Kanti futhi akazi nanokuthi bekuqhuma isibhamu ngayizolo, kodwa uthe emfonela-ke umyeni wakhe iy'ngcingo bengayibambi. Wahamba-ke ubheka uNgaraji kubo, basho kubo ukuthi hhayi akabuyanga izolo futhi-ke namanje abamazi ukuthi ulaphi. Mhlawumpe usemsebenzini. Wathi uMaNgcobo ngiphuma khona emsebenzini le police station kuthiwa akafikanga namhlanje uNgaraji. Hhayi kwacaca-ke ukuthi-ke ngathi lapha kaHlongwane kuduka iy'ngane ey'mbili-ke manje, intombazane nomfana bobabili abatholakali, kanti-ke umkhondo unuka endaweni eyodwa ethaveni kaShwabi. Guys, nangoke-ke uShwabi uthi-ke makuhlinzwe uNgaraji manje. Hhayi uyanqaba-ke uDr Mnisi uthi ngiyamazi uNgaraji ngeke ngikwazi ukumhlinza. Kwathiwa wendoda lalela, namhlanje mina ngihamba ney'cubu zomuntu, ukuthi ezakho noma ezalo lisolele la uNgaraji, hhayi sekuwuwena kozokhetha. Ufuna la guys ukuthi uNgaraji ahlinzwe uShwabi. Guys, akasafuneli ukuthi ahlinzwe ngoba nakho efuna iy'cubu zakhe, usenzela nje nanokuthi angaphinde abuye empilweni kaMaNgcobo ngoba phela uyimbangi yakhe, ngeke sikukhohlwe lokho. Guys, hhayi ukhipha isibhamu-ke kuShwabi wathi lalela ndoda, hlinza lo muntu okanye ngihlinza wena, ngiyakudubula wena manje. Eyi waqhaqhazela guys uShobane. Kwasiza khona ungqongqoza kwamaphoyisa. Athe nje amaphoyisa isicapha, wathi vulani la amaphoyisa. Ayi, kwaminca kwasana, kwaminca ngisho uShwabi imbala.
wayibuza ayiphendula ukuthi amaphoyisa laphi lawa ngqongqoza kabi kanje ngoba phela ngeke kube awala okhambeni ngoba okhambeni like kuphethe yena uShwabi. Like uShwabi okhambeni kahle kahle naye ufana nje inhle njengephoyisa. Abambophi, abambuzi, kunalokho ngathi amaphoyisa khona iwona akweleta yena. Guys, uMeziwe-ke leya knock ubonile ukuthi nala amaphoyisa akusiwona wase okhambeni. Definitely uzoboshwa. Wamane wathi lalela, siphume ngo-back door, asiphume ngo-back door. Nangempela guys baqoqa bangakuqoqa baphuma ngo-back door. Okusho khona ukuthi amaphoyisa mesigagaza isicabha silahla phansi bazofica nje uNgaraje eqimbile ngenhla enenceba la esifubeni edindilizile guys equlekile ephelile umjovo-ke kaShobane. And-ke ubhuti kusinde kanjalo-ke ney'cubu zakhe y'sinde kanjalo-ke guys. Amaphoyisa afike right on time bengakamthinti ngisho ukumthinta, bengakamsiki ngisho ukumsika isicubu esisodwa guys senso yakhe guys. So siyambongela uNgaraje bakithi impela, singathi-ke uNkulunkulu wakhe hayi uhambe naye kulokhu ukwazile impela ukusinda ngokulambisa guys. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Mphathela Mazwibela Homecoming ngomhla ka-13 August. uNgaraje guys usho ngesinye isibindi nami